Sinomakhelwane endaweni. Umakhelwane uhleli kahle nabo bonke omakhelwane endaweni, uzwana nabo bonke omakhelwane, uyasmayila akhiphe izinyo lokugcina elomhlathi. Kodwa thina ekhaya umakhelwane uhleze esinuka ahamba ayoreport enduneni ukuthi cha, ebusuku siyavuvuzela. Uyasibona sivuvuzela, sichela sibhekise ngakwakhe, sithela izinto kwakhe. Shukuthi njalo uhlezi ehamba ayocela enkosini ukuthi inkosi ingenelele because of lonke lo daba olokwenzakalayo. Thina lapho umakhelwane sisuke sibona yena ebusuku evuvuzela egcekeni lethu, mase ayavuka kuqala hamba ayoceba enkosini, kube ngathi ithina esivuvuzelile, aze ashuthe nezithombe zemithi, izinyawo ezinyathelile egcekeni, ashuthe nje izithombe ayise enkosini. Lapho ke enkosini ubufakazi bokuthi ithina esihambe lana, ithina umuthi wethu lobo bobulana busuke bungekho enkosini. Mase ithi inkosi angeke ikwazi ukuthi sidingise ngoba ayinabo ubufakazi, yena kumele alethe ubufakazi obuphathekayo ukuthi le zinyawo lezi ezethu, lo muthi lo owethu. Shuku sihlezi sisinda kanjalo ekudingisweni. Yazi udaba onjena angazi ukuthi ngalibika kuphi. Ngicela ukukutshela ukuthi sinomama manje saqala sahamba isonto, sahamba elinye isonto, yabona le sonto lesishaya igubhu, lisonto kushaya igubhu, kushaya umuntu, kushaya 1 2 3 4 5 kuze kuse. Ngisho lelo sonto ke mina saseshaya isigubhu kuze kuse esontweni, siyothandazela umakhelwane osihlalise kambi, umakhelwane osiqinile endaweni. Uyambona lo muntu ukuthi abantu bayamthanda endaweni, bathi nje akabulali ngisho nempukana, akanyatheli ngisho nentuthane, imvu yenkosi into elungile. Kodwa thina siyambona ukuthi impilo yethu ufuna ukuyidicilela phansi. Angisho ukuthi ngelinye ilanga mina noma simbone umakhelwane ephuma uphethe ibhakede, kwakuphela amanzi ngalolo langa. Uyokhi ibhakede, sinelinye ipitsi nje elisekudeni nyane. Uyokhi ibhakede, of course mhlawumbe wadinga amanzi afresh because unomntwana omncane umakhelwane. Umakhelwane ingane simbonile sonke ukuthi ahambanga nayo, sho ukuthi uyishiyile ingane ngoba ethi hayi ngizobuya manje ngiyokha amanzi. Ngempela amanzi kade ephelile, athi nje ephuma nebhakede lakho umakhelwane, amanzi avelana abuye, amanzi xuxuxuxu, amanzi aseyabuya. Kube buhlungu ukuthi awona umakhelwane uzohambela ihala eshiya ingane endlini. Sesithina siyabona kamakhelwane, sibona kushunqa intuthu, hayibona kumlilo kamakhelwane, kunengane phakathi, sinoma sigijime nkosi yami, sithatha amabhakede, sitheleka amabhakede, manje sithela amabhakede, sithi sicima umlilo awucima umlilo. Siyabona abantu sebegcwele kodwa abantu abalekeleli, mina noma esicima umlilo. Sithi kanti abantu benze ngathi bayamthanda umakhelwane, kanti abantu bayamzonda kahle siwucime sinoma umlilo, sigijime eze sibe bafishane, sibe ngaka, sibe yiqhiqhi, sigijima namabhakede o25 litre ekhanda. Hayi sicima umlilo, umlilo awucimi. Finally egcineni umlilo uzucimeka, ingane vele sayithatha because bisikhwehlele ngathi ingenwe intuthu, sayijibela lapha ngaphandle, sayilahlela le ngaphandle ukuthi ingabulawa umlilo. Usebuyile umama akalontunji, akacimisa umlilo, ubhizi ushushuzelana nengane, ingane yakhala, umama ubhizi ushushuzelana nengane. Nansi imhlola, kwacinyiswa thina sodwa umlilo. Kodwa ke egcineni umlilo ugcina usuphelile ukucinywa. Ayibo, sinomama kube ngathi sivuka emaphushweni. Siyabona lo muzi esicima kona umlilo sekugcwele abantu bazama ukusibamba, bayasiphuca amabhakede, siyalwa, sithina sicima umlilo. Siyabona amanzi asisawafakile emzini womuntu, akunamlilo ovuthayo la. Amanzi asegcwele indlu, sekumanzi kwasana endlini. Kwangane iyakhala, kuthiwa ingane thina vele savula isicabha, sathatha ingane sayijikijela ngaphandle, kungenamlilo. Amanzi aseyantanta, ngintanta kwasana, ngintanta kwasofa. Eke sekufika induna nenkosi, inkosi impela isize yashaya iveni yeza la. Kuzobonakala lo mthakathi owumina noma wami. Ake inkosi ke ithi imphakathi ke lekelelani lo mndeni ke manje uthutha izinto zawo, sekubonakalile ukuthi uyathakatha ngempela. Umthakathi lithi iBhayibheli ixolelana abenzi bokubi. At least seniyambona ukuthi umuntu onjani, uzogcwalisa amanzi emzini wami ushaya kwasani eliqhamukayo.
uNkulunkulu usemvezile ubuloyi bakhe nobuthakathi bakhe wakwenza emini phambi kwabantu watshengisa inzondo anayo ukuthi ufuna ukumosha ifenisha yami. Wayacaza ingane yami ecishe yashona phansi wayilahlela ngaphandle ethi uyibalekisela umlilo. Imbhede, osofa, yonke into yale ekhaya igcwele amanzi. Asasolala kuphi namhlanje? Kodwa ngicela nimyeke, uNkulunkulu uyena ozoyijezisela yena, uzoyibonela yena uNkulunkulu. Ngicela nimyeke, Nkosi, ungamdingisi egameni lami lo muntu. Myekele ikhama idile naye, ikhama idile naye. Angifuni nje ukuthi umdingise lo muntu, ngicela umyeke. Ngicela ukuntshela ngempela-ke Inkosi mangabe kuwukuthi umakhelwane uthi asingaxoshwa endaweni, asingaxoshwa. Sinomama sesixakekile, uyambona ukuthi lo mama lo uthakatha ngempela. Kuzomela ukuthi thina siyixoshe thina le ndaweni sihambe singaze sibulawe lo mama ngoba phela siyaqala ukuthi kube ngathi silahlekelwa amakhanda mina nawe mntanami. Sibona kuvutha umlilo kanti awukho umlilo. Sho ukuthi socosha amaphepha phela okulandela lokhu. IsiZulu sithi umthakathi akabalekelwa because naphambili uzofica omunye umthakathi. Kodwa sinoma bese si ready uma esethi nje usetholile esinye isiza esizohamba siyohlala khona, uhlanganisa imali yokuthi aqoqa imali yokuthi sihambe siyokwakha laphayana sokwakha mase siqaqa uthayela wangalana sihambe siyofaka ngale. Kuthe la sesilungiselela khona ukuthi sihambe sesilungiselela nje sesizohamba sesiqoqa imali ukuthi sihambe siyohlala kwesinye isiza sitholile. Uma vela nahlatshwa ukugula nje okwamhlaba fast. Hey inkulumo endaweni ikhama. Kuyamqoqa ukuhlwa. Wecabanga ukuthi ubani? Sesifikile isikhathi sokuthi akhokhe zonke lezi zinto wezenze ehlukumeza umakhelwane, enza izinto zokuhlukumeza umakhelwane. Isikhathi sakhe lesi. Ngicela ukuthi uma wahlabeka wadlula emhlabeni ngokukhulu ukusheshsha, umakhelwane abazange emgcwabeni. Kweza nje abazalwane esikhonza nabo kuphela laba besigubhu. Sashaya igubhu kwaze kwasemnyango siyongcwaba uma. Kuthiwa noma ngayishaya igubhu lapho uyathakatha lowo muntu. Abakhelwane nje beloku behlabekisa ngamagama, behlabekisa ngamazwi. Ayeke ngempela uma wangcatshake emhlabeni. Sho ukuthi mina sengistakile-ke manje ekhaya la kudala. Ngistakhe nomthakathi. Ngizohlala ngithini manje nomthakathi? Ngisele ngedwa egcekeni. Ake ngicela ukuntshela ukuthi ngihambe ngiye kwabanye abazalwane abakholwayo enkonzweni. Yabona laba abakholwa kube yibona bashayana kakhulu, bashaya isigubhu baze balume ngisho nabazalwane bathi balume idimoni. Hayi ngihambe ngiye kulo mama-ke. Lo mama uhlala nendodakazi yakhe naye uyafana nomaya yabona. Ngihambe ngithi badla ngicela ningiqobise le ekhaya mina nendodakazi yakhe siyaziwana. Ngicela ningiqobise mina le ekhaya okweyinsukwana ngeke mina ngikwazi ukuhamba ngiyohlala lapha ekhaya kaMthakathi. Ngicela ningiqobise okweyinsukwana ngize ngithole umsebenzi ngikwazi ukuthi ngihambe ngiyoqhubeka ngakhe lapha esizeni esasithenga umama. Ngiyacela. Mase-ke athi lo mama banendodakazi yakhe ubalekela idimoni. Indodakazi yakhe ingangami ubalekela idimoni sisi liyafeyiswa, idimoni alibalekelwa. Indodakazi yona izohamba iyolala lapha kaMthakathi. Ifuna ukuthi ikhuleke ize ilume idimoni. Ithi idimoni izoluma, izolihlaphaza idimoni. Ngithi hayibo uyathakatha loya mama, ngiyokumelana naloya mama uyedwa. Athi khuleka sisi mina ngiyahamba ngiyakothakatha, ngiyothandaza, ngiyothandaza ngize ngilume idimoni. Ahambe sephethe izikhali zakhe, induku zakhe. Athi idimoni uyolungongonya ubusuku bonke. Uphethe nesigubhu athi uyoshaya isigubhu kuze idimoni kuzoye ngathi liyadakwa lidronkeke lize liquleke libaleke lihambe liyongena ey'ngulubeni melithanda, noma lingene ey'mbuzini, noma lingene limuke nomhosha, noma lingene kuphodo kusalayo liyophuma lapha emzini wasekhaya idimoni. Ahambe ngempela kunokuthula. Ngicela ukukutshela ukuthi wayesiqoqoshile bakithi idrum lakhe isigubhu. Wayesiqoqoshile isigubhu ezandleni ebambe induku zakhe. Wehambe esantuze engathi uhlanye egxantazela. Ugqoke ijoyini egxantuzela eyekhaya. Idinwe emnyama egqunqile emnyama so ethi uyodila namadimoni. Akadlile ufaste ngisho nokudla ufastele idimoni. Angicela ukuntshela wahamba sehwalala so unokuthula. Afika unokuthula ekhaya ashaya isigubhu, adila indlu, agxume, acule, athandaze. Yazi mangabe ethandaza kushaya omunye umthandazo, yabona umthandazo wokujuqa, umthandazo wokubhuqa. Athi nabathakathi namhlanje ngeke basondele la. Akunamthakathi namhlanje wavuvuzela, akunamthakathi wasondela idimoni elizosondela kwaMthakathi ozosondela ngizomluma.
ngizomshaya, ngizomdaka ngesigubhu. Bathakathi niyangizwa yini? Ame ngamakhono uNokuthula agxume. Wegxuma-ke phela, welula phela kuyajika esotweni. Agxume ame ngamakhono asinwanke emakhoneni. Azagibele phezu kothango. Bomakhelwane niyangizwa. Bathakathi niyangizwa. Ngithi angeni muntu namhlanje, la ngeni idimoni ngiyaluma. Hey omakhelwane base bequbile-ke nabemzini yabo bequbile. Hayi qhamuke sehayiza kuhayize umakhelwane-ke lo ovuvuzelayo uyahayiza. Hawu ngani yami Nokuthula Nkosi yami, ngike ngikubone utotoba ngebhakhi yakini laphayana. Hey angazi ukuthi kwenzakalani kubaba endlini nangubaba ngingamboni kahle Nkosi yami. Manje sengithuke kakhulu, ngifuna ukumphuthumisa esibhedlela noma ekliniki. Angisakwazi ngisho nokudrive amadolo, mntanami yavevezela. Sekuvuke kwashukela, kwavuka wena BP. Ngicela ungisize Nokuthula, ngicela ungisize Nokuthula Nkosi yami. Nangu ubaba uyafa nje, ubaba uyafa. Angiyazi mina lento kababa, angiyazi into kababa. Hayi ngempela uNokuthula lahla induku laphaya, alahla isigubhu lapha. Hey agqoke icathulo zakhe agijime uNokuthula. Ambongena phela piki nina ungena emotweni. Umama kwamakhelwane uhleli ngemuva nobaba wakhe. Ubaba wakhe uyabhakuza, isifuba sesidumela phezulu, umbambile. Hamba ngani yami Nokuthula. Hayi uNokuthula-ke manje uyaqhubaka udrive imoto, kuyahanjwa manje kuyiswa lo baba esibhedlela osegula indlela eyisimanga. Endleleni uNokuthula ubone sedrive endleleni eminyama, akasafike esibhedlela. Hayibo, kwase kuba mnyama kanjena lana, uthi uyabuza kumama i-direction. Hayibo mama, kodwa uyabona lesihamba khona sishona ngakuphi? Engathi sengiyalahleka-ke manje. Ngibona sihamba endaweni eminyama kakhulu, angisa-understand ukuthi indlela ngathi sesi-off road mama, ngisawubona umgaqo ukuphi? Dwe akunamama ophendukayo. Hayibo uNokuthula, mama phendula phela, ngisayibona indlela. Akunamama ophendulayo. Athi uyaqalaza ngemuva uNokuthula, akunamama la emotweni, akunakhehla la emotweni. uNokuthula imoto ivelani imele isindwe imoto. Athi uyaphuma emotweni uyayivula ngaphambili imoto, ufuna ukubona ukuthi kwenzakalani emotweni. Hawu Nkosi yami imoto akazi usikwenzakalani. Athi uyaqalaza uthi ngeke ngibone namanzi, mhlambe ngithela amanzi, mhlambe imoto izothi ukuphaphama, ngeke ngibona abantu bethela amanzi. Uthe mangabe yoqalaza ukuthi akunampompi mhlambe la emahlathini la hamba khona, mangabe ethi uyabuya imoto ayisekho, imoto nje ayikazi ibe khona, ngathi imoto ayikazi nje ibe khona la. Hawu uNokuthula lumshayeke manje uvalo, kwenzakalani? uNokuthula usogwadule olusabekayo, olikhali ilontonjana zasebusuku, ilwane otsiyo basebusuku, kuyasabeka la, kuyathusa ugwadule, akunamuzi. uNokuthula usezwa ama-voice ayahleka, lama-voice ayamhleka, athandaza lo mthandazo lo kade uthandaza. Abesha abashakathi, ashibashaba abashakathi, shobaluma abashakathi. Kukuphi manje? Ubani ozoluma omunye? Shobaluma abashakathi. Ubani manje ozoluma omunye? Ama-voice ayahleka ashayo yamthakathi, la yamthandazo ayagigitheka, ama-voice ahleka uNokuthula. Kwathi sekuzosa edlala izipoku uNokuthula, zimhleke ezinye zimdonse zimshonisa nangala. Kwathi sekuzosa wezwa ivoice yomama wamakhelwane, wathi ngizokuxolela nje mntanami, ngoba wena wazi lutho, ubukade ugaxekile inyama yomsipha, ungahlangene ngisho nokuhlangana nezindaba ezenzakale kuloya muzi. Ngizokuxolela nje okwanamhlanje, ngizodinga ukuthi uhambe kuyolanda izigubhu zakho lapha, mase uyaphuma uyangiphelela kuye kuloya muzi, ikwami laphaya. Loya muzi lo awusazi isitori sakhona, ukuthi umakhelwane wakhona wethathe eyami indoda. Kwakumele ngabe leya ndoda le yashada mina. Wena uzongena izindaba zasemaphakadeni, izindaba ongazazi ngisho nokuzazi. uNokuthula wabuye ejabhile esho ukuthi angakaqini kahle ekukholweni, kusazomele ngizile ukudla ngoba amadimoni engihambe ngithi ngiyowaluma alume mina. Wabuye manxeba ukulunywa emzimbeni, athi hayi amadimoni amavulile amlumile emvimbovimba, athi amadimoni bekade embhaxa, ethi nje bekuze kube ngathi uyasangana ekhanda eshaya izigubhu zamadimoni, hayi izigubhu zokukholwa, izigubhu zasezulwini, athi nje beshaya izigubhu zamadimoni. Ngicela ukunitshela ukuthi mina ngiphinda ngelanga nje ngabuyela kuleli ekhaya, ngazama impilo, ngathola umsebenzi, ngahamba ngokwakha umuzi omusha esizeni esisha.
ngaphuma kanjalo kumthakathi. Kuke kuthiwa umthakathi akabalekelwa, kodwa nje ngiphila nje ngoba nje ezinye izimpi akubalekile usuzuzilwe, ezinye izimpi kumele uyithandazele uphume kuzona. Ngiphila nje, it's because ngaziba le yampi kamthakathi wakamakhelwane. Impilo ihlukile-ke njengamanje, ngiyaprogressa nasempilweni, ngiyaqhubeka nje empilweni, nasekukholweni kwami ngisazimelele, ngisakhula, ngisaqinile ekukholweni kwami. Ngiphila nje ikona nokukholwa kwami, nokuthi ngiprogress empilweni, nokuthi ezinye izimpi ngingayilweli, ngiyeke lo mdala wey'nsuku ukuthi angilwele. Ngizosibeka lapho kwanamhlanje isitori sethu iyolala ibonene ey'tareni ey'landelayo. Buzz SA to all social media platforms. Siyanithanda family, siyanithanda kakhulu nje. Ningakhohlwa ukuthi nihambe-ke nathi niyositshengisa lolo thando. Ayithandathandani, ngiyadlala family. Ningakhohlwa kodwa ukuthi nisitshengise uthando ngokuthi nisubscribe on our YouTube channel Buzz SA to all social media platforms. Siyanithanda kakhulu.